Umasipala uthi ukuze ugweme ukuthi uhlelo lukazwelonke lokuphakela ugesi lingafadalali, awusakwazi ukuqhubeka nokunciphisa izikhathi zokucisha konga kukagesi kweTheku. Izakhamizi kanye namabhizinisi eThekwini ezwakalise ukukhathazeka ngalokho. Kuba khona izinto eziningi cause gcina company network let's say umuntu usebenzele ekhaya ungabisakwazi ngisho ukusebenza ke basically ogcineni ama devices alo yonke into nje ongakwazi ukuyenza ugcina ungasakwazi ukwenza lutho. Idolobha lithi lo hlelo olubuyekeziwe luzoqinisekisa ukusabalala kokucinywa kukagesi kuwo wonke amakhasimende. Ilokuthi sihlukanise inani le numbers funa senze load shedding kuyona ukuze abantu bakwazi ukunciphela ungangeni ama-hour amabili landelana njalo lokhu ba load shedding kube khona leso 6 hour mathathu naso 36 zoba no 6 hour break in between phakathi nokuthi uthole load shedding nokuthi ungayitholi load shedding. So sizamela ukuthi umphakathi wethu suzwele kakhulu. Umasipala uthi umthelela uzozwakala kakhulu emkhakheni wezimboni ezinkulu uma ucishwa konga kukagesi sekufike esigabeni sesikhombisa nesesishagalombili. Izikhathi zokucisha konga kukagesi ziyatholakala ezinkundleni zokuxhumana zikamasipala. Ingunohlakanipha Magwaza, ezindabeni ze SABC eThekwini.